Ayifere imachita nalana zikhiphi niyabona ukuthi nalana zikhiphi. Ayi ngathi azikhiphi uyabona mabuda. Madumane niyabona ukuthi azikhiphi nala. Ayi bafethu ngicabanga ukuthi mina ngivele ngihasa igazoli laphana vele. Ngicabanga ukuthi sijikene ePitori. Ngicabangani nayi imoto yami nali BM lami ngizova ngaleli ready clean yabo. Geziwe. Ngicabangani mashita azikhiphi nalana lana kuyangimisela. Vele okwanobe ngithi sojika la egaraji ngiqale ngithele igazolo kuqala. Ziyawe ePitori mfethu yini zikhiphani ziyawe eBhinoni zikhiphani bafethu azizwa yini zikhiphani ayi lana ziyakhe kuyakhenya lana ziyamisa bafethu niyabona nani bafethu ukuthi ziyakhahlela eh eish ubani-ke futhi lo ngifonelayo ayi ubani-ke futhi lo ngifonela eyi ah, udadewethu kufunani-ke udadewethu-ke manje eyi and ngiyazi uzobona-ke mabuda yabona ngiyakutshela umshana eyi umshana uyabheda umshana kanti hlase simenzeni-ke umshana kodwa bakithi yini-ke futhi hayi Eh dadewethu. Eh dadewethu uthi ya nyakuza nyakuza dadewethu uthi kwenze njani? Ya ngikhona la ngila ngila ethembisa ngila ethembisa emzini wami la ethembisa. Uthi kwenze njani? Umshana Hayi bo kanti umshana yini inkinga yakhe bakithi uthi sethi ufuna ukuzibambela imali yakhe yeqolo. Uzoyilahla nje umshana kanti umshana kanti uzozama kusekwenze njani kodwa bakithi. Akayazi nje imali. Ayi bengithi ngizoya ePitori vele okwamanje imoto ngihamba ngihamba nge-BM lami leli elibovu. Ayi ngiyeza-ke lapha ethula mntwana ayi mshana na ngiyeza-ke la hayi 2 minutes ngihamba nge-BM mara ngizoqala ngithele upetrol kuqala lana ngizoze sengiza vele ngithi ngizoqala ngethe upetrol kuqala bese ngizoze sengiza vele ayi mshana naye ngizomthela induku-ke lapha ngeke akwazi ukuwubambela ikhadi lakhe loyo uyabheda ngiyeza lapha ya ngizoqala egaraji bese ngiyeza-ke ngizodlula kuwe lapha hayi ayihluphi-ke ayihluphi dadewethu ayihluphi dadewethu njengoba vele ngihamba ngemoto egijimayo vele 2 minutes ngizobe ngiyilapha ya ngihamba nge-325 is lami leli libovu ya 2 minutes ngizobe ngiyilapha ethula mntwana ngila ethembisa manje 2 minutes hayi khululeka hayi khululeka i-BM lile mama khululeka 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 dadewethu hayi ngiyeza lapho 2 minutes ngizobe sengiyilapha hayi ngizomxebula-ke umshana khululeka hayi nayi inkabi yami inkabi yami nayi la ngiyipakile inkabi la uma ngiqedela nje ngingene la esiteshini la ngifuna ukuyotshela egaraji ngifuna ukuyothi upetrol okay 2 minutes ngiyeza-ke lapho okay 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 dadewethu okay angibambele-ke lapho ifoni yami ayifoni ukudrop ya angibambele yona ifo ikhona lapho Siyakhipha yi-weekend mfana plaze ngemcimbini ngihudula igushesha insimbi yamahumusha mpintshi ngilikhombe sabapini awunoma bangathini vandahi ngiyo-omela ikhekhe lasemakhishini ngithe ma ngifika bruwam ngathi sidudla kayi-one ladlala i-is kwaphuma abantwana jovo bafuna ukukhuluma nam bashaya isilungu mpintshami lana ngathi ngizodla two noma one sikhokho fere zawa waya waya ngapha bebraya notshwala bubhaya ngigcine sengicabanga ukuvaya okay ngavala ungwana ngamshayashaya ngamkhohlisanyana. Kubanitshela ukuthi asinamali lapho esihamba khona thina sihambe senza amaflow ningasithathi kancane manje sibona sijambajamba emabheshini emalokishini ningasithathi kalula sibone emaphepheni ema-tv emamegazini hey ningasithathi kancane ngoba thina vele. Ya hayi sengifikile dadewethu, kuhamba kahle la ekhaya, sengifikile. Ngikutshela ngathi kuzoba 2 minutes. Khuleka dadewethu, nangu lo mshana, woza la. Woza la mshana, woza la. Ya ngiqale ngikhiphe ibhande nje. Uthi bathini la endlini? Yini lento engiyizwa la endlini? Bathini la endlini? Ngiqale uthi bathini? Ngingaze ngikhiphe ibhande nginyule manje. Bathini la endlini? Bathi wenze njani? Bathi mina endlini ngoba imali angiyazi mina. Sengaze ngithathe ngisukele eThembisa, ngithathe imoto ngize lana ngidrive i-2 minutes wonke ngize lana ngizozela wena. Yini inkinga yakho? Uthi bathini la endlini? Bathi wenze njani? Bathi mina endlini ngoba imali angiyazi mina. Manje ngiyabatshela ukuthi imali ngiyayazi. Yabona malume ungambuza. Soyazi imali wena. Soyazi imali manje wena. Eh? Ungeke ungitshele ukuthi ama-5 rand ayithuna enza malini. Ama-5 rand ayithu enza malini. Ungangitshela ukuthi ama-5 rand ayithu enza malini. Soyazi imali manje wena Sibongiseni. Yabona malume ungangibuza like malume like ungibuze maybe ukuthi i-50 rand imalini. Yabona ya like soyazi imali, soyazi imali wena. Soyazi imali manje wena. Eh? Ungeke ungitshele ukuthi ama-5 rand ayithuna enza malini. Ama-5 rand ayithu enza malini. Ungangitshela ukuthi ama-5 rand ayithu enza malini. Soyazi imali manje wena Sibongiseni. Yabona malume ungangibuza like malume like ungibuze maybe ukuthi sengaze ngithathe ngisukele eThembisa, ngithathe imoto ngize lana ngidrive i-2 minutes wonke ngize lana ngizozela wena. Yini inkinga yakho? Bathi mina endlini ngoba imali angiyazi mina. Manje ngiyabatshela ukuthi imali i-50 rand, i-50 rand imali mshana, i-50 rand ungazonginyanyisa nawe mshana. I-50 rand imali kanjani? Awuyazi imali mshana. Awuyazi imali, uyazi kanjani? Uyayazi ukuthi i-50 rand, i-50 rand injani? I-50 rand injani? Ibhalweni 50 rand injani? Ibhalweni 50 rand. Ibhalwe inamba ziphi 50 rand? Uyayazi i-50 rand wena mshana? Suyazi imali mshana wena manje. Like ikhale njani? Uzongitshela imali uyazelaphi? Sesiyabona manje sengisuka lena, ngisuka le eThembisa, ngisukela amasimba, ngizofika lana eThiwa mntana, ngizela amasimba manje. Uyazelaphi imali wena? Suyazi imali wena? I-50 rand. Ngisuka lele kunjani? Ngibuza, ngiyakubuza mshana, uyazi imali mshana? Suyazi imali mshana? Ikhale njani? Eh? Ngisuka le Thembisa ngiyodrive, ngizalana ngizodrivela amasimba. Ngizokubuza nje ukuthi 50 rand ibhalwe ini? Imali enjani? Angeke ungitshele mshana. Ngithi 10 rand inamba ezinjani? Angeke ungitshele mshana. I-50 rand imalini? Yabona ya like ikhale njani? Ya ngiyayazi. Uzongitshela imali uyazelaphi? Sesiyabona manje sengisuka lena, ngisuka le eThembisa, ngisukela amasimba, ngizofika lana eThiwa mntana, ngizela amasimba manje. Uyazelaphi imali wena? Suyazi imali wena? I-50 rand. Eh? Ngisuka lele kunjani? Ngibuza, ngiyakubuza mshana, uyazi imali mshana? Suyazi imali mshana? Eh? Ngisuka le Thembisa ngiyodrive, ngizalana ngizodrivela amasimba. Ngizokubuza nje ukuthi 50 rand ibhalwe ini? Imali enjani? Angeke ungitshele mshana. Ngithi 10 rand inamba ezinjani? Angeke ungitshele mshana. Imalini? Yabona ya like ikhale njani? Wazi imali, wazi imali, wazi imali, wazi imali ngamakhala. Uyayibona ayikho lento leyo. Uyayibona ayikho lento leyo. Eh? Wazi imali ngamakhala, ikhona lento leyo. Uyayibona ukuthi lento leyo. Mshana angeke uzibambele ikhanda leqolo, ikhanda leqolo ohlala kudadewethu, uhlala kusisi. Ngiqedile futhi ukhuluma ngento leyo. Sisi ngiyahamba ngizojikela ePitori. Ngizojikela ePitori sisi. Ngeke ngizongala wena akukho uzibambele imali awuyazi. Ngizongitshela imali ukuthi imali ngamakhala, imali ngamakhala, imali kuyeka biza imali ngamakhala. Pinki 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 red fusek, fusek mshana. I-50 rand.